Hawu zithini manje mjidi? Hawu. Wasuhleka nje manje usufuna ukuthini? Ngiyakwazi usuqalile usuqamba amanga. Hayi lutho, ndoda ngiyacabanga futhi ngididekile. Udidwa yiphi manje? Manje awusho. Leli gama elithi Nongoma libizwa kanjani? Kanjani? Thiwa Nongoma or Nongoma. Usangene wena. Cha. Yini manje lo ngibuza yona? Hawu umbuzo mfethu. Noma uzwanga ufuna ngikuphindele. Mina ngiwuzwa kahle yazi. Okay, mana nami ngikubuze. Wena umabhotsotso noma umabhotsotso? Hayi yabona into ngibuza yona. Ngibuza into engasile nje. Ngibuza into engasile umsangano nje. Wena ungibuza into esile wena. Cha mfethu, nawe uyayizwa. Uyayizwa nje. Uyayizwa. Isile na? Azisuwenza. Impilo Awufunde la. Nongoma. Ufunde la. Nongoma. Nongoma. Hey, Ntwana ngifika. Hawu. Awathi ngiyiposte ntwana. Ngazithi uzoyifica. Hawu. Ayi mhlawumbe uzothola ama likes amaningi ke namhlanje. Engakusiza. Hayi. Bona. Ey, Engakusiza mfana. Hayi. Ngakusiza mhlawumbe usuzothola ama likes amaningi. Phela wena ujwayele ukudlalela ko 4. Nakhona kusuke kuwuwe, nawe, nawe. Nawe futhi usuke uyi-reacted. Hayi, usizi madoda. Yazi i-drought. ukushaya. Hayi, it's just a game. It's just a game. Hey, wangisiza ndoda. Hey. Phela izinto zenu ngiyaphuza ukuyibamba ndoda. Kufanele. Kufanele uthi uthatha lethi kulezi zinto lezi. Ingakho nje no grade 11 usuke uphinde kwesi 5. Buka la. Yambona ubalo. Ubhuti wami. Uthi wayefunda nawe. And usaneminyaka esebenza. Cabanga. Athi usungene ephayetheni ke manje. Hawu mfethu ngiyakusiza mfethu. Uma ngingasangeni mina ephaketheni kuzongena ba. Ngoba vele lo phakethe alingena ngisho la imali. Things say they why. Mangiqala ngibhonga kunanela imhosha kunanela intaba wathi omunye umama kwadlula inkanyamba mangizala kwabonakala isikhova emini unyazi lezulu langikhala kwakhala ungcede wathi ugogo kumama ungcede ubiko okuhle wathi umkhulu undodakazi ubelethile umfana omuhle.